Ngithi i-victim several times-ke eyentombazane ngoba le ngane uma kuthiwa ayisale koninalume iba nenkinga enkulu kakhulu, ngoba lapha koninalume sesithole ukuthi umalume ingane uyibambile. Angisho ukuthi omalume babambe ingane, ngikhuluma nge-reality la. Sesithola ukuthi laphana komalume, umalume ingane useyenza umfazi wakhe okanye unkosikazi wakhe uselala nayo nje kubeke caca. Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka kaZulu. First and foremost, I would like to thank all the subscribers of our YouTube channel Kamavi TV with Prince Bheka kaZulu. We thank all the subscribers, the viewers. Siphinde sibonge nalabo abangaboni emehlweni kodwa ngoba sinenkolelo yokuthi abanesimo sokuthi ababoni emehlweni kodwa sinenkolelo yokuthi bayayibuka, bayayilalela. Bayayilalela izinto esiyikhulumayo. Namuhla-ke ngithe-ake ngizokhuluma ngento esekukhulunywe ngayo kakhulu iy'ndawo ey'ningi, kodwa manje uyabona ukuthi this thing is unfixable, meaning ayenzeki, kodwa uma uthi uyabheka ingenzeka. Ngizokhuluma ngey'ngane lezi ey'tholakala before umuntu ashade. Angikhathali ngabe eyendoda noma ngabe eyomuntu wesifazane, ngoba kukhona ukuba ne-unequalism kulezi y'ngane, ukungalingani, ngoba kunayo le nhlese yokuthi indoda iy'ngane zayo ihamba nazo, owesifazane akayishiye lapho angayishiya khona. Ilapho-ke bisingqubuzana khona. Ngokwami ukubona, ngoba uma sithi siyabheka ayifani, kuyenzeka kube nengane yentombazane neyomfana. Ngifuna ukuqala ngeyentombazane etholwa umuntu owumama engakashadi, intombazane uma ingakashadi ithola ingane yentombazane. Uma singena emshadweni kunakho ukuthi hhayi akahambe eyishiye komalume, noma ebone ukuthi engayibeka kuziphi iy'hlobo. Kanjalo kodwa ezendoda leya yoyigana kuthiwa umuntu uma ethanda indoda akathande ney'ngane zayo, akusabhalansi-ke, sekunokungalingani. Enye into engifuna abantu beyinothise kulolu daba engikhuluma ngalo, le ngane yentombazane inalento iba i-victim several times kuneyomfana. Siye siboneke isikhathi esiningi ukuthi uma ngabe kulotsholwa ingane esale koninalume azibibikho iy'nkinga, asishodi ngomuntu ozothatha amalobolo ayo, kodwa uma ngabe kuthiwa kulotsholelwa eyomfana siye sishode ngomuntu ozoyilobolela ekhiphe emandleni akhe, noma ozoyihambisela ukuyoshweleza emzini ekuthize, ngabe mhlambe kunalolu limi oluthi inja isidle amaqanda, sesimswele umuntu ozoyoshweleza kulowo mlilo, ozoyobhula lowo mlilo. Kodwa intombazane asimsweli ozomukela amalobolo. Ngithi i-victim several times-ke eyentombazane ngoba le ngane uma kuthiwa ayisale koninalume iba nenkinga enkulu kakhulu, ngoba lapha koninalume sesithole ukuthi umalume ingane uyibambile. Angisho ukuthi omalume babambe ingane, ngikhuluma nge-reality la. Sesithola ukuthi laphana komalume, umalume ingane useyenza umfazi wakhe okanye unkosikazi wakhe uselala nayo nje kubeke caca. I-victim-ke lapha. Ake sithi-ke umakoti-ke mhlambe unekhanda eliqinile noma indoda iyamuzwa, singasho ukuthi uyidonsa ngekhala, akusiyo i-language enhle le, iyaqhaza. Ithi indoda kulungile akeze nazo iy'ngane zakhe nengane yakhe. Siyasithole lapha kuba ney'nxushunxushu ey'ningi othola ukuthi yithinta le ngane. Ngakubeka nje kucace laphana aya khona ukuyogana khona umuntu wesifazane noma untombazane, usuke balethele intombi laphana, ngoba kuhambe kuvele ukuthi le ngane akusiye eyala ekhaya. Mase uthola ingane isithandana ney'ngane zala ekhaya, kwesinye isikhathi uyithole isithandana naye uqobo ubaba lo oganwe ilona, ngoba phela uyazi ukuthi akusiyo ingane yakhe. Shuthi-ke ukuba i-victim again lokho.
Ezinye izinto-ke ngisazosho ukuthi abantu ngiyathanda ukuthi bephawule la ukuthi bona bayibona kanjani lento, ngoba lento ifuna ukusotheka, nami ngizosho i-opinion yami ukuthi ngiyibona kanjani. Kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka-ke uthole ukuthi kuyazama-ke ukuhlaleka kuncengeke ukuthi naye mhlawumbe impilo yokuncingiswane. Mase kufika isikhathi, ngoba phela people will not live forever, kunesikhathi sokushona. Njengoba sesizwe nje kuMshumayeli 3 lapha nethi konke kunesikhathi sakho ngaphansi komthunzi welanga. Ningixolele, angikho enkonzweni futhi angisuyena umfundisi. Lento abantu bengayithathi mhlambe ngokwedlozi noma ngokwesintu noma ngokwani, abayithathe nje generally. It can happen to anyone, to everyone, to everybody. Mhlambe kuphileke kuze kufike isikhathi-ke iy'ngane y'xutshwe ndawonye mhlambe yi-survive-ke lapha kwaMkhwenyana. Into ebuhlungu kunazo zonke, uma eke wadlula umama wale ngane, kucaca bha, akubuzwa umuntu ukuthi le ngane iyisimanje, kucaca bha ukuthi le ngane akusiye la ekhaya, isengozini. It's a third victim, i-victim okwesithathu manje. Uyabona ukuthi le ngane isengcupheni. Kwenzeke-ke kufike umakoti-ke noma unkosikazi ezothatha le ndoda eshonelwe. Uvele ecacise nje loyana ukuthi nayi bungane unonyoko nawe, angisuye hamba kunyoko nawe. Kuthiwa hhayi washona intandane, akabulawanga yini? Ngisho izinto mina i-reality, akabulawanga yini phela, ayibone nawe ukuthi yenza njani, egcine idayisela abantu ukuthi abantu bezenzele noma yini. Cabanga-ke ingane isihamba ingazi ukuthi ibhekephi, ngoba nakomalume kwabanenkinga, uma wayo akasekho phela manje. Uyabona ukuthi le ngane isenkingeni. Ake size lapha esigabeni-ke sokuthi-ke mhlambe-ke kushone ubaba-ke la ekhaya. Guess what? Umama uthathele ingane yakhe eyihambele, ngoba vese emzini bayamzonda bathe naye uyobulela umfowethu, uye onjani. Evele eyithathele ingane yakhe ehambe futhi ethathe nomcebo lo wendoda yakhe, ephume kanje eyozakhela ikhaya elisha. Kuthi lezi zabafana noma lezi zamantombazane beyizalwa yilo baba isale kanjalo, futhi eyitshele emehlweni abanye omama bayasho ukuthi hayi bo, angisuyena unyoko. Singaphiki-ke ukuthi kuyenzeka-ke emakheyisini amaningi, amaningi uthola ukuthi iy'ngane zivalelwa ngaphandle, kodwa kuyenzeka sometimes, ngoba kungafanele, we must not always criticize. Kuyenzeka kube nomuntu umuntu oyimbokode ophilayo, enza ubuntu, iy'ngane zikamkhwenyana wakhe eyinakekele ngisho engasekho, kodwa ehamba phambili ile afika naye, uthanda ungathandi. Manje-ke abantu banokuyibuza ukuthi yini abantu besifazane bengayithandi iy'ngane lezi ekusuke kungezize zabo, noma ubaba engayithandi engeseyakhe. Impendulo ithi akusuyena unyoko, iyona reason leyo. Angisho ukuthi umuntu uma ngesuye umzali wakho akangakuthandi, ngoba mina nginenkolelo yokuthi ingane yami ingane yakho, nekamakhelwane eyakho. It take our community to build a person, to take care of a child. Nginaleyo nto-ke mina, angisho ukuthi nami anginalo mhlambe ucwaso oluthile, angisho ukuthi ngingcono. Ngifuna ukuya laphana esigabeni ukuthi mhlambe kungenziwa njani, abantu nabo becomment ukuthi lento bayibuka kanjani. Mina ngokwami, umuntu onamandla la okwenza yonke lento umuntu wesimame ozoyothatha umendo. Kanjani na? Awuthi ngubeke kucace, before eyoshada aka-overpower lo muntu ozoyomshada, eyibeke nje i-reason icace ukuthi no, nginenkinga kanje. Ngoba phela indoda kulula uma isifuna ukukuthatha ithi hayi no, into engathi isho leyo, woza naye ingane uma uthi ubeke izathu zokuthi ngeke ikwazi ingane ukuthi iyohlala mhlambe koninalume noma eyihlotsheni. Ngoba ngisho ingaya kwagogo kuphi izofika imthole umuntu ozoba izoba i-victim lapha, futhi izocwaseka ngoba bazosho ukuthi unyoko wahamba wayogana. Angikho in my sober senses guys, ningayithathi personally lento engiyikhuluma layo. Funeke umuntu wesifazane em-overpower lo azoshada naye, emtshene ukuthi isimo sikanjena, ubengafisa ukuthi kuqale kulungiselwe indaba yale yangane.
izolungiswa kanjani na? Ngoba usemandleni vese lo ufuna ukumthatha, ma emthanda ngampela uzovuma, noma ma eyindodeyana funa ingane ihambe iyokhandela ikhaya. Ngisho ingatholelwa yiphi indawo, noma ikhandelwe nje u-one room, noma ungangaba nazo indlu ey'ningi, u-one room wanele, kube nendawo laphana ayizoba ingane izokwakhelwa yona, ibhekele yona. Umuntu uzothikeza kamkhwenyana-ke zona yishona, cha phela izoza la ekhaya phela, ayikho phela enye indlela, angeke ubabe ebalekele iy'ngane zakhe. Ngoba lento yokuthatha iy'ngane kwesinye isikhathi ithanda ukuhlupha, ngoba uyayithatha ingane uthole ukuthi ubaba wayo uyaphila, ekugcineni ubaba wayo masibuye, njengokuthi nje kwenzeke ukuthi ubaba ingane isiyafunda ifunde, yebo gogo, igcine no, ningangiphazamisi, ngicela ningangiphazamisi. La bantu esisebenza nabo ngiyaxolisa ababukeli. Uthola ukuthi ingane isifike ey'khathini zokuthi i-graduate yenze yonke into. Cabanga mase kubizwa abantu abazophelezela ingane lapha, sek-organize-wa iy'tulo, ama-seat, nokuthi u-VIP ubani bani. Nobaba wengane mhlawumbe use-present manje usuwaxolisa kumama, sebeyabizwa bonke. Lo ongesuye ubaba wayo washada nalo mama funeka enze njani? Ngoba phela nawe uhamba nomakoti wakhe, uma ehamba nonkosikazi wakhe, usefika lapha ey'tulweni kuhlela abanye, uyabona ukuthi le nto ikhanda iy'nxushunxushu, ikhanda iy'ngxabano ey'ningi. Yikho bengithithi mina kungcono nje ingane ivese kwenziwe sure ukuthi hhayi cha, yakhelwa nje indawo yayo. Vese-ke baba uma ngabe ushade nomuntu, uganwe umuntu okanjena, vese fune wazi ukuthi kunemali ezohamba iye laphana, nawe ungayibophezela nje uma wukuthi wenza ubuntu, kodwa wazi ekugcineni vese ingane izoba nobaba wayo futhi izosayida nobaba wayo. Ezinye ziyalenza-ke iqiniso, zisho zithi u-step father. Kubuhlungu ukuthi ube u-step father kungenhloso yakho, kungcono uma uyingenela ngoba uthanda. Bengicela ukuyibamba lana, abantu nabo bephawule besho ukuthi le nto bayibona kanjani, ngoba nami angisiso isazi, nami ngiyabeka nje umbono ngekubuka izinto empilweni. Abantu bengathuki uma bebona i-background, cha no, sesikwenye indawo, asisekho la ebesishuthela khona, siyashintshashintsha phela. Ningakhohlwa-ke ukusubscribe-a, ni-share, ni-like, ni-comment. Siyabonga.